Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi unkele kuMkhosi Nophilile. Thank you very much. Mangabe umshaka uka subscribe, please do so. Subscribe to the channel, like the video, share the video. Please watch it. Those ads for your sister as well. Thank you very much. Now you guys ngingabe ngikhuluma ke ngoba boZuma, even though some of the videos ngiwenza ngale ku politics channel yami enginayo engifaka khona izitori ze politics. Sikhuluma ke ngoba boZuma ukuthi kuthiwa ke uxoshwa iANC ke kodwa akamkeli ke baba ukuthi iANC imsuseke laphana as an ANC member, right? Something like that. So mina bengibuza bafethu because angizazi indaba ze politics ukuthi kuyakhonakala ukuthi ube in two parties. Like now he's the leader of the MK party ngapha ke usase kwiANC. I was asking ukuthi kuyenzeka vele ube in two parties at the same time, because ubaba uthi usasele ilungu leANC yena because he's been there for 65 years. I think this is what they were saying on another story, ukuthi ubaba uthi iANC ikhala lakhe leliyana suka kudala uneminyaka 65 as an ANC member, ngapha usenaleli qembu ke MK party. Kuyakhonakala yini ukuthi abe ngapha nangapha? I was just checking bafethu because I do not know ngoba iANC yona iyamsusa ngalo ukuthi you know what, because you have your party. Ubaba uthi lutho ngima la ka ANC angiyindawo, like angazi bafethu. It's just a lot. So ngasembona bebhalike lapha ngesizulu, ngasengicabanga ukuthi ithi ngizofunda ke lesi story. I did, if you do come on my other channel, sinazo leso story, right? On my politics channel, you can just go there. It says Philile in political matters, right? It was Barbara Talks Politics, and then I decided to change that. It is now Philile in political matters. This is where ngenza istory eziphathelene nepolitics, but just in case ke ngokuthi bese ngiyazilahlela ngapha mangabe ngiyathanda, something like that. So ngoba ke babhalila ngesizulu, ngasengicabanga ukuthi ithi ngizonifundela sona ngesizulu, kuthiwa ke uZuma akakwamukeli ke ukuxoshwa kweANC. Sibhalike lapha ngosabelo Nsele, right? Now umholi weMK party baba uMnumzana uJacob Zuma, sorry, I like to say ubaba uzibanibani, ubhuti uzibanibani, so please don't get me wrong. Ingane ehlonipha kakhulu bafethu, like mangikhuluma ngomuntu I say ubhuti uzibanibani, usisi banibani, you know, uanti banibani, like that's why every time baze bangikhuza bathi angingathi ubaba oyinkosi, something like I always say ubaba uMsizwe, but no wena man, ithi isilo man, you know, because angazi bafethu. Ngiyabonga ukuthi ningifundise, right? So bathi umholi ke weMK party uMnumzana uJacob Zuma akakwamukeli ukuxoshwa kweANC ngaphansi kobuholi bukaMongameli uCyril Ramaphosa. uZuma uthe iANC ephethe uRamaphosa ayinalo igunya ke lokumxosha. Okuyona into bengisayibuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi ube in two parties. Lokhu kushiwa kokhulumela inhlangano kaZuma engenzi inzuzo iJacob Zuma Foundation uMnumzana uMzwanile Manyi. uManyi ukhuluma kanjena nje ngolesi-5 iANC iqinisekise ukuchithwa kwesicelo sikaZuma sokuba ikomiti elibheka ukudluliswa kwamacala kwiANC lichitheke isicelo sikaZuma lapho ebephonsela inselelo isinqumo sokumxotsha esathathwa ikomiti eliqondisa ke ubugwegwe, right? Now isinqumo ke sangolwesihlanu isisho ukuvaleka komnyango wokugcina ke kuZuma ukuba aqhubeke nokuba ilungu lalenhlangano ahlezi efunga ukuthi uyoze afe eyilungu layo okuyiANC. uManyi uthe uZuma akakwamukeli ukuxoshwa kulenhlangano anikela kuyo ngempilo yakhe. Ezinsukwini ezizayo uZuma uzoxoxa ke nabameli bakhe obemele esicaweni sokuqondisa ubugwegwe uMnumzana Tony Yangeni, umndeni nabasebenzisana nabo ke kwezepolitiki, lapho bezobuka ke ukuthi iziphi izinyathelo okufanele azithathe. Sizokwenza isimemezelo ke uma esenqumile ukuthi uzothatha ziphi izinyathelo. uManyi uthe uZuma uyaqhubeka nomsebenzi wakhe wokuhola iMK, wathi kade ehlangene nobuholi obuphezulu balenhlangano. uZuma uxoshelwe khona kanye ukukhankasela iMK party eyancintisana neANC okhethweni. iMK yayithwalisa kanzima iANC okhethweni lwangoMeyi. Okokuqala nje emlandweni iANC yehluleka ukuwina ukhetho ngamalengiso njengoba ke isiphethe ke ngokubambisana namanye amaqembu. uZuma ke ungena emlandweni omubo kuba ke oqala kwababe umongameli beANC oxoshwa ke inhlangano. So yeah man, angazi bafethu, like
uba bengafuni ukuphuma ka-ANC ngapha engumholi we-MK Party usebenzisa njani zombili? Please answer me on the comment section. Umhlaziyi wezepolitiki uDkt Levin Ndlovu uthe ulindele ukuthi Zuma ayilwe kuze kube sekugcineni eyokuxoxa kwakhe kwi-ANC. Utheke uZuma uzokwenza noma yini ukudala uqhekeko kwe-ANC ngoba lokho kwelekelela i-MK Party. Ukusho lokhu ngesikhathi ekhuluma ke nabase Newsroom Africa, uma ke kunokuxokozela kwi-ANC, i-MK Party iyazuza. Ukukhula kwe-MK kuncike kakhulu ezintweni ezenzeka kwi-ANC. uZuma uyazi ukuthi ukumataniswa kwakhe ne-ANC kuyamelekelela, ingakho efuna ukuthi igama lakhe lilokhu limataniswa ne-ANC. Uthe umthetho we-ANC ucacile odabeni lwabantu abakhankasela amanye amaqembu, wathi akaboni ukuthi uZuma uzoyinqoba kanjani ke eyokuxoshwa kwakhe. Ukhulumela i-ANC unkosikazi mhlambe Mahlengi Bhengu Mutsiri uthe ukuxoshwa kukaZuma kukhombisa ukuthi i-ANC isembedlangweni ke wokuzakha kabusha, something like that. So angazi bafethu lana daba bengithanda ukuthi ngikhulume ngalo when it comes to Baba Zuma, ize ngeke ngakhuluma ngalo on the other particular channel ukuthi izihambisana kanjani zombili guys, i-MK Party ne-ANC. Ubaba uyi president ye-MK Party ngapha usaseyilungile ANC. Like, how do they work politics? Like, how do they work? Angazi bafethu, issue for like a comment section and please help me out, because I report on these matters, but it doesn't mean ukuthi I'm politically wise, you know. I just report on those news njengoba zinjalo, kodwa angazi ukuthi kuba buzoyithini njengoba ke bayamsusa ngale ubaba uthi Lutho, I've been there ever since and it's been years and years, so angiphumi angiyindawo, but hayibo wena sewaphuma wayovula i-MK, so please isihambele ubaba uthi Lutho angiyindawo. Angazi ukuthi iyophetha kanjani. Shuvo la comment section, ulike video, subscribe, ushare ke bese siphinda sibonana kwenye videos alandela. Bye bye.